Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhunsu kinqanje ngephuzu matshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke. Umqeqeshi ubhunsu. Ngidinga ungeluleke la mayelana nesimo engibhekene naso. Kunengane engiyidingayo. So manje iwuhlobo olungaphumaphumi kubo and futhi inengane. Sengize ngacela umngani wakhe ukuthi angilekelele ngokuthi angibekele amabili amathathu kuyona. Umbuzo wami uthi kungabe ngenze iphutha yini uma ngithumela umuntu osondelene naye ukuthi angikhulumele ukuze egcineni ngizokwazi ukuthi ngimuwine. So ubuza kanjalo mfowethu. Uyabona mawuthi lo muntu uhlobo lingaphumi kubo kodwa benengane. Uyaphuma kubo. Ake sithi nje wena umnaka ukuthi uphuma nini ngoba nansi ingane umphumela wani ophuma ingane ngeke uyithole ekhaya unless kunomalume ogangile-ke. Hayi cha. Kodwa nje uma umalume ngeke ogangile ingane ikhombisa ngokusobala ukuthi unazo isikhathi sokuphuma uyaphuma lo muntu. That's why mina ngeke ngithi ingane yentombazana kufanele uyiluse. Ingane nje akufanele uyiluse mangabe iphuma iyokha amanzi uyayigada iyavalelwa njalo ngoba la isiphuma khona yenzi njalo iyabukisa ngoba ingane yentombazana nje kumele ikwazi ukuphuma iyokha amanzi ingagadiwe ihambele izobuya vela akusho ukuthi nje obiphumile iyokha amanzi isizolala nomfana ibuyisa imithi semithathu cha ayiphumi iyokha amanzi beyishela abafana ukuze izo-understanda izobafunda abafana abanamanga yabo kancane ngcinisa im-understand umuntu wesithi ungaveli ikhohliseke kalula yabo mayizohlezi ivaleliwe igadiwe lapho isithola ithuba izoqhulula nje hlezi imithi yabo because im-understand umfana uvela afika athi 1 2 ayijwayele vele ukukhohlisa ivume kalula so uyogcinisa inengane eziwu5 nje isancane yabo that's why umuntu kumele athole ifreedom phela kusho ukuthi umuntu omnikeza ifreedom awumbheki njengomzali uyambheka but phela kufanele umvalele angakwazi ukunyakaza ngoba uzokubukisa ke yabo uyohleza usurprise yakulo muntu ngimgade kangaka makaphuma nje ubuya nesizwe yabo so into kanjalo. So umbuzo wakho ke lo ubuzayo ukuthi ngabe wenza into enhle yini ukuthi uthumele umuntu osondelene naye alokhuza ukukhulumele. Impendulo ithi yebo wenza iphutha. Mina bengithi mhlawumbe uzothi umthumela umuntu ukuthi akubizele yena ukuze uzokwazi ukukhuluma naye. Okanye mhlawumbe kube nendlela othola ngayo inamba. Phela sekusetshenziswa amafoni manje yabo. Kusetshenziswa amafoni asafana njengakudala. So uma uthumela umuntu uthi afika akukhulumele ubukeka njengani ubuka njengegwala ukuthi awazi ukuzikhulumela. So ucabanga umngane wakho uzomgoqa athini hayi uyamva noma ke akena vele umngane wakho asithi njoba ushilo wathi umuntu osondelene nami uzomgoqa athini akukhulumele hayi khona umbhemu lapha yani manje uyayishaya ngawe kwasho kacephe kufanele kube wena ozikhulumelayo. So wenze iphutha uma uthi akakukhulumele yena wena into efanele uyenze lo muntu kumele umthumele ukuthi athole indlela ukuthi axhumanise nalo umuntu uzikhulumele wena. Ukuthumela ngeke ukusize ngoba ngeke asho lento efisa ukuyisho wena noma ibeke ngale ndlela ofuna ukuyibeka ngayo. So ubugwala lobo ukhombisa ukuba igwala and insizwa yigwala sonke ubugwala into ekhona ngaphakathi uvalo liyashaya but kumele ube nendlela okwazi ukulicontrola ngayo ungalivezi ubala yabo ngoba nayo intombazane ngeke ijabulele ukuthi vele ithandane nensizwe yigwala nje yabo ngisho ihamba endleleni ihamba negwala kumele ibe nalo cha ngihamba nensizwa la insizweni ihambe manyathela ikhululeke ifile safe but mawazi ukuthi uyigwala kuzoba nzima waleyo ngane ukuthi iqome ngize ngaphezulu kubini engane ngaphezulu yabo. So wenza iphutha mawusho njalo ukuthi awukhulunyele kufanele uzikhulumele wena thumela lo muntu ukuthi enze njani akuxhumanise nale ngane okanye akubizele yona ukuthi ayiphumi kubo iyaphuma kubo. Ake sithi nje wena awulitholi ithuba lokumbona ukuthi uyaphuma kubo ngoba nansi ingane ukuba akaphumi kubo ngabe ingane akanayo ithathe ingane ayixoshwe emoyeni unless kunomalume ogangile yabo. Ngiyathemba ngizwa ke mfethu stop.